Lolu phenyo lwasungulwa emva kokuthengwa kwempahla esetshenziswa abesifazane uma besesikhathini. Lokhu kwenzeka ngonyaka u2016. Inyunyane yothisha eNathu yazwakalisa izinsolo zenkohlakalo eqhutshweni kwalolu hlelo. Umnyango wezemfundo wasebenzisa imali engaphezulu kwezigidi eziyi150 kulolu hlelo. Uphenyo luveze ukuthi izikhulu esithile zomnyango azizange zilandele imithetho efanele. Emva kokuba kukhokhwe u20 million wokuqala okwakuyipilot project, kwabe sekuqhutshekwa ngaphandle kokuthi kwenziwe ucaningo. Kwaqhutshekwa neprogram okokuqala kwaphinde kwakhokhwa imali engango54,899,000 ukuqhubeka nokuthenga amanye ama-sanitary towels ngonyaka ka2017. Ngokusho kwalolu phenyo owayengamele ezemfundo esifundazweni ngalowo nyaka, umnumzana uMthandeni Dlungwana akathinteki kulokhu. iNathu ithi ifuna ke luqhubeke uphenyo ngalolu daba. Lolu daba safuna ukudlulisela eofisini lomvikeli womphakathi public protect ukuthi kube uyena umuntu ozokwenza uphenyo. Izikhulu zomnyango esithintekayo ke kulumbiko ezintathu sezimisiwe emsebenzini, kanti akekho osavulelwe icala emaphoyiseni ngalokhu. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini.